Akwangibonge nginibingelele bafuthi enhlana sezansi nenkalo zonke. Mina njengodokotela uNgcwabi Yahlehla sengibuya khona sengivotile. Ngiyafisa ukuthi wonke umuntu ngosiyama akalisebenzise leli thuba ngoba liza kanye lifuna imali ifika silisebenzise sibalekele ingcindezi yeminyaka emihlanu yonke siphila obishini. Ngiyafisa ukuthi nobani namhlanje njengoba kumhla ka-29 asambeni siyovota. Mina nje sengivotile ngiqedile. Ngiyacela ukuthi nomunye akahambe alalele umuzwa wakhe, ukuthi uthini, uthi akavota abhekisephi. Kodwa nje okukhulu hayi mawuvotile bakithi hawu nami ngiyathokoza, nami ngiyabonga. Ngiyanithanda nonke sizwe sikaMthaniya, ngiyanithanda niphile nje nonke enhlana sezansi. Ngiyabonga.